Hayi cha ngithi anginitshele bazali ukuthi niyasihlukumeza kodwa siwothisha. Uyabona nje lento eniyenza kuthina ayikho right ngoba sifika lana sijabula ukuthi sobona odadewethu bethu kade sabagcina kade kuvalwe nezikole. Uyedwa ozofika neuniform emanzi ubona ukuthi le uniform iwashwe ekseni. Kodwa kade kuvaliwe isikhathi eside kangaka umzali nje akabange seqikelela nje into eyodwa ukuthi ingane ke at least iuniform iwashiwe. Uyedwa uNkulunkulu wami ofika akaphethe ngisho ama-exercise omunye uwaphethe kodwa uyabona ukuthi kusho ukuthi bekuyiwona ama-toys akhe njengoba bekuvalwe izikole agcwele amahliphi nje ngifuna ukuyibala-ke nje eyama-homework. Omunye ufika neuniform engcolile esanensila yala sithema uxakeke ukuthi kodwa akasekho yini umuntu omdala ekhaya ozoyibheka lengane emiphumi esikoleni ukuthi iphuma igqoke kanjani. Abanye bafika nje bakhalelwa nayisisu uxakeke ukuthi hawu anibenisamnika nephalishi yini udade ukuthi aphume ekhaya kukhona okukhona esiswini. Abanye ke niyabaza ukuthi bathi besala nje primary. Hayi iphunga lesokisi angithi phela bawawashi. Isokisi liwashwa kanye ngonyaka elinye ligqokwe limanzi liqale lenza iphunga nasezicathulweni. Abanye bananekhwa phela istrong uNkulunkulu wami siwothisha phela nemedical aid ayikhavi indaba yokuthi siqulekiswa amakhwapha emaklasini. Bazali qikelelana ukuthi izingane ziyageza meyi esikoleni, iuniform iyawashwa, idraywe, iayinwe. Bakithi okokayina ke sesingakuxolela ngoba siyasazi isimo se-load shedding ezweni esihleli kulona. Kodwa nje khathi usakhona ugesi ayina phela kube kuningi ke konke onakho. Mekukuthi uneshethe elilodwa kulungile ke sengafike nga-ayinile singakuxolela lokho ngoba phela siyasazi isimo esihleli phekwazi kulelizwe. Kodwa hayi eyokuwasha insila esibhekana nayo sowothisha ngo-first day of school sesibhekana nensila nama-uniform amanzi ubone ukuthi lento iwashwe namhlanje ekuseni noma iwashwe izolo ebusuku. Omunye ufice namateku ku-PE ufika usegqoka amateki asezasha agoqene wawasha izolo ebusuku wathi uyawomisa ku-oven amana agoqanashe wagqoke njalo. Hawu bazali silekeleleni phela nathi senzela zona. Okokuqala le ingane zeni meseyifundile sezinemali seziyifundiswa ziyasikhohlwa thina. Zenzele nini imanga zinakhela imizi eyitezi zithi uma wayewa nami evuka akekho esakhumbula uthisha wakhe wase primary wamfundisa u-A. Niyasikhohlwa kodwa ithina nje esimelana nayo yonke inonsense yalezi izingane. So nje bazali silekeleleni ngoba siyifundisela le ingane ukuthi kusasa ziyobe ibheka nini, ziyobe zondla nini. Akekho uthisha wake wamfice edrive imoto kuthiwe hayi wayithengelwa ingane ayeyifundisa ngoba isiwudokotela. Zigcina zisihleka futhi uxakeke